bayabona impela banamehlo but bayizimpumputha abantu. So manje abantu fanele bavulwe amehlo babone, baqaphelisiswe abantu. That's why ekwenzisa izinto ezimbi, ekwenzisa zonke izinto nawo namahloni ngazo ingoba akakuthandi. Futhi uma usumamkelile uJesu Kristu waba inkosi nomsindisi sokuphila kwakho, kungcono kuyothenga kuthandi kodwa uyoba une backup kaJesu, uyoba une backup kaNkulunkulu, uyokuprotect uNkulunkulu. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Wasibingelela umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Sibonge nje umusa nokugcinwa. Silokhu sihlangana share lezi indaba ezimnandi. Ngibingelela abangcwele nje kwindawo zonke la kufinyelela khona le message. Ngithi nje inkosi inigcine nibusise, siyabonga na subscriber na like na commenta nje futhi kahle kakhulu, noma ngithatha isikhathi ukuphendula but ngiyabonga nje ukuthi nihlezi ni commenta. Siyabonga nje nokukhulisa nje umsebenzi nangesupport yonke nemikhuleko. Siyabonga kakhulu nakuma channel members, sanibonga bazalwane. Inkosi nje inibusise nonke, inigcine ngendlela nje eyisumangaliso. Kuningi enikwenzayo, abanye bade beqhamuke emaceleni. Siyayibonga nje inkosi ngani nonke. Namhlanje imessage ithe nje ukuhluka kancane namhlanje. Ngeke ngivule nganali ivesi kwi-Acts Zenzo chapter 2 verse 17 lana elithi khona, and it shall come to pass in the last days, says God, that I will pour out my spirit on all flesh. And yizo lezi ikhathi zokugcina, these are the last days, la khona umoya ongcwele uthululelwe khona kuyona yonke inyama. Lithi your sons and your daughters shall prophesy. Amadodana namadodakazi enu ayakuprofetha. Your young men shall see visions. Abancane bayokubona imibono. Your old men shall dream dreams. Uma ngabe ke lithi abancane bayokubona imibono nabadala bayokuphupha amaphupho, alichazi ukuthi omncane yena ngeke asaphupha, futhi alichazi ukuthi omdala angeke asabona, ngoba ivision ne-dream into eyodwa, especially uma kuqhamuka kuNkulunkulu, into eyodwa. The only different ukuthi ivision yenzakala umuntu ebhekile, kanti i-dream yona yenzakala umuntu elele, but bobabili laba abantu bayabona. Olele uyabona, bese kuzothi futhi ngoba abanye basuke belele bengaboni lutho, bese kuzothi obhekile abone, abanye bebe bengaboni lutho kodwa yena ebebona. Okubathi who is the source ngaleso sikhathi? Ngumoya ongcwele osuke wehlele kuloyo muntu, uyena futhi osuke ambula khona inkulumo noma imessage uNkulunkulu asuke efuna ukuyidlulisa ngaleso sikhathi, but manje usezoyidlulisa either ngevision noma ngedream. So konke nje kubalekile. Kunomehluko ke, khona amaphupho othola ukuthi umuntu mhlawumbe ulale ecabanga about something, azayithole futhi esayiphupha leyo nto ngoba becabanga ngayo. Lokho ke yiphupho nje. Bese kuba khona iphupho umuntu alibonayo nayo uthi cha lela kusilona iphupho leli, umbono kodwa bengiphupha but umbono futhi oqhamuka kuNkulunkulu. Kuhlukileke, kunomehluko nje omkhulu kakhulu. Lokhu uyena esuke ephupha ngaleso sikhathi usuke azi ukuthi akusilo leli phupho leli elijwayelekile leli enginokuliphupha, but leli liyi-message ethile. So nami ngizoshare that message. Ngithi angiqale ngivule ngevesi ukwenzela ukuthi uma ngabe kuba nomuntu othi awu kanti iphupho, okusho ukuthi into engekho, wazi ukuthi kukhona eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu uyokhuluma ngathi ngemibono kanjalo futhi nangamaphupho. Akusiyona kuphela ama-means akhuluma ngawo lawo, uyakhuluma uNkulunkulu even audibly, uyakhuluma nge-still small voice, uyakhuluma ngezwi. Ziningi indlela kaNkulunkulu akhuluma ngazo. But ke ithi ngene kwindaba le yaleli iphupho engivuke nalo kuyi-Monday yange-10 zikaNovemba ku-2025. Lifika kuqala leli phupho, ngiyabona la emoyeni la, ngizothi emoyeni ngoba akusikhona esibhakabhakeni phezulu, kula nje la emoyeni la kugcwele, la emoyeni kugcwele o-666 abaningi, bahlukene 666 but bangama designs
ahlukahlukene futhi is either o 666 abame kanje noma o 666 aba straight noma u 666 noma o 6 ababhaliwe SIX bahlukene, but khona futhi engeke ngakunotice ukuthi khona la kubhalwa khona ukuthi 666 ngezansi kwabhalwa kingdom, shothi 666 kingdom. But lama design lawa engikunotisile ngawo ukuthi mahle, but ngithe mangibona ukuthi 666 yabona sonke siyazi indaba ka 666, but sengibuka ke lobo buhle bakhona ukuthi igoda zinhle kudesignwe kahle. But khona lapho ngase ngithi mina ngoba kumina ngaleso sikhathi bekuyinto eyenzakalayo in reality, ngase ngithi mina hawu kwangconoke ngoba uNkulunkulu manje seyishumayelela yena ke manje nabo phela u666 sesibabona emoyeni, wonke umuntu uyawubona. Akusikhona nje ukuthi kuphela mhlawumbe umuntu esuke eshumayela noma mhlawumbe ethi umuntu ngibona umbono othile, but wonke umuntu useyayibonela ngoba nabe kukhona nabanye bayabona impela. Ngithi hey uNkulunkulu usenza imanga ke manje useyishumayelela yena impela, ayivezele ukuthi nayi into. Mangithi khona u666 ngisuke ngisho lento le ikhona. Mangiqeda ukusho kanjalo ngibuka yonke lento kube ukuphaphama kwami. Uma ngabe ngiphaphama ngingazi the meaning, ngizama ukuyicinga Moya Ongcwele ngisize the meaning ngingazi, bese ngiyakhuleka ukuthi ayi uMoya Ongcwele angisize ngikwazi ukuthola the meaning yalento le engiyibonayo, angazi yini. Ngikhulekeleke lokho ke, mangiqeda ukukhulekela emva kwesikhathi futhi ngiphinde ngilale ngiliphuphe futhi iphupho. Mangiliphupha ke manje leli phupho leli ngiphupha qala lo sisi ngiyamazi, lo sisi ula eduze kwami, sisi nje ngimaziyo. Bese ethi kumina lo sisi lona, wena ngikuzonda kabi wena. Esho kimi uthi wena ngikuzonda kabi, wena ngufuni, wena uvumela abantu ababe iZayoni before babuye baletha ubufakazi lapho wena uyabarekhoda. Mawuqeda ukubarekhoda lama message bese uyawahambisa wasebantwini. Khona manje baningi abantu ade beyiZayoni sebeyekile balandela lento niyikhulumayo. Avela asho kanje lo sisi. Hey ngithule ngimbheke lo sisi ongizonda ngalendlela ngoba ngenza lo msebenzi. Khona lapho kuyabuya kumina ukuthi konje ngine YouTube channel, okay wela kusiyona yami kababa wethu le osezulwini. Kubuye kumina emveni kwalokho sengizithola futhi sengikwenye indawo. Kule ndawo le engikuyona, hayi man nangi futhi lo sisi. Bese lo sisi kumina, wena unamanga kabi, umdali wakho umuntu unamanga kabi, uhlala ukhuluma amanga, uspread amanga, umuntu nje onamanga. Ayibeke nje ngaleyo ndlela leyo nje dawe nginamanga ngakhona, futhi nginamanga even nalaba aphinda athi futhi unamanga nalaba enifakaza nabo. Hayi idlule leyo part leyo. Mayiqeda ukudlula leyo part leyo sengikwenye futhi indawo manje siyahamba la sinabantu baningi, but la bantu engibalandelayo la abala ngaphambili kwami bagqokile impahla. Manje mina ngihamba ngiyathintitha ngoba la empahleni zabo ngiyabona man 666 yini ngathi into nje u666 sticker nje like sinamathele empahleni. Ngiyathintitha ngisusa labo 666 ezimpahleni zabantu, ngiya komunye futhi ngiyathintitha. Lo ngilandelayo ngapha futhi usisi naye noma ukusase umuntu oyedwa yini, I don't know, but ngathi omunye this time. Bese ethi ngoba uyangibona ngihamba ngithintitha 666, bese ethi kumina, yini ungasitsheli ukuthi kufanele senze njani ukuze sokwazi ukuthi singaweli kule trap yabo 666. Hayi after lapho ke bese mina ngisathi ngisacabanga ukuthi kufanele ngitshele nabantu ukuthi kumele benze njani ukuze bengeze ukwela kule trap yabo 666. Bese kuba ukuphaphama kwami. This time around ngivele ngaba nje ne-interpretation right khona lapho yokuthi kwenzakalani. Lo wokuqala usisi loza othi kumina uyangizonda, uthi wena ngikuzonda kabi wena.
ngoba wena uvumela abantu beze lapho kade beyezayoni babuye bazofakaza khona manje kunabantu abaningi abangiphunyuka kuvele nje wangicacela ukuthi mina bengibona usise engimaziyo but akusuyena kahle kahle bekukhuluma usathane uqobo lwakhe bekuyena lo ngizonda ngalendlela leqa ukwenza engaka uyena ongizondayo nje futhi akukho omunye kuze kwaphinde kwabuya naleli verse leli la khona uSimon Peter noJesu nakhu uSimon Peter ethi ayi inkosi ngeke lokhu kwenzeke kuwena lapha kuMatthew chapter 16 uma ngabe ethi uJesu Kristu suka kumina Sathane wayesho ebhekene noPeter but wayengarebuke uPeter wayerebuke the spirit behind uPeter because kwakuwusathane wayekhuluma esebenzisa umlomo kaPeter ngaleso sikhathi so kuthema ngabe kubuya lokho ngase ngiyabona cha impela bekuwusathane lo ngizonda ngalendlela but akaqhamuke usathane kuqhamuke ngazathi lo sisi lo engimaziye nje ngimjwayele hayi ke angingabi nankinga ke senginale understanding bese ke ngiba nenkumbulo yokuthi hayi phela vele usathane kahle kahle wangizonda the time ngamukela uJesu kwathi nje ngesikhathi nje ngithi uJesu Kristu inkosi inzondo enkulu iyaqala lapho kuba khona manje kwase kubuya ngase ngikhumbula something before ngamukela uJesu Kristu ukuthi hayi kahle kahle inzondo kaSathane hayi ukuthi into eqale into evele ibilokhu ikhona even na before ngase ngikhumbula nje lesi sigameke sake senzeka ukuthi ngaleso sikhathi umuntu wayesasemncane emakhaya mina ngikhumbuli nanonyaka ukuthi kwakunini but there was a time kwakuyi season nje yesama ihlobo nje le emakhaya hayi mina bengilisaba ngenye indlela ngento eyakuyenzeka lapha ya kwake kwangena izulu ekhaya lathi mangabe lingena izulu laliduma leliyazulu ngithi nalokho angushela lathi uma ngabe lingena izulu ekamera langena ekamerini la esilala ngakhona lafike labhoba uzimbobo kushuthi langena lapho yesabona ngalokho ukuthi okushuthi lingene la seliya ngasekitchen ngoba u4 room kule ndlu leya ekhaya selathi uma ngabe selidlulela ngale ekitchen lafike ladubula ngizothi ladubula ngoba kwabonakala njengazathi bekwamabullet la kade liqhofoza khona la selidlula le sitting room lapho ke lafike laqapha ke lapho ngizothi laqapha ngoba kwabukeka njengokuthi uma uyibhekile like umuntu ebephethe imbazo afike waqapha ubonda la seliyacracker lwathi ngoba kwenzeka ngaleyo ndlela and then la seliza ke manje selizongena la esikhona ke siyifamily sisonke silapho sinogogo ngaleso sikhathi nomama ekhona sonke nje silapho mina ngagcina nje ngokubona ibhola nje likhulu elibomvu lingena emveni kwalokho kwathi nya and sonke ngalelo langa lelo savuswa one by one sivuswa one by one sivuswa one by one zibani vuka savuka sonke kwatholakala ukuthi cha sonke siyaphila impela akekho oshonile emveni kwalokho kwase kuyathunyelwa gijimani nothenga ubisi ilong life ngoba kwakukhona lokho ukuthi uma ngabe kuukuthi mhlambe izulu belithi liyakushaya lahluleka kufanele uphuze ilong life hayi ngempela yatholakala ilong life sayiphuza nje futhi sonke especially thina izingane sayiphuza sonke hayi futhi nje ayithathanga isikhathi yayisebenza sesiswini sasigijima sonke soshaya number 2 masigijima sonke soshaya number 2 leyanto leyana yenze ngalesa sikhathi futhi ngayigcina ngalesa sikhathi ukuthi mawushaya number 2 kuukuthi ubukade ushaywe izulu ngizosho kanjalo ngoba vele la kusashaywe izulu kodwa ke lahluleka mawushaya number 2 lapha kuphuma unumber 2 weimbuzi yabona nje abantu abazazi izimbuzi ukuthi zikhipha ini unumber 2 wakhona imisimbane leyembuzi ngempela kwavele kwaphuma nje yona kithina sonke futhi hayi masisigijima nathi so reporter lapha ukuthi hayibo nakho manje kuphuma into efana nale kwathiwa ya vele kufanele kube njalo kushuthi liklinekile izulu liphumile ngaphakathi kunina then seni safe manje mangikhumbula leyo ndaba leyo ngiyabona manje usathane uthi uyangizonda ungizonda kabi
ngoba mina ngiyavumela abantu bazoletha ubufakazi ama-testimony bese kuba nabantu abasizakalayo baphume laphayana ezayonini usho ngaleyo ndlela engakho ngibeka ngaleyo ndlela nami bese beza lathi nesikhona ngaze ngithi mina hawu Mose usathane kudala ngizonda wangizonda ngisasemncane kakhulu nje ngingakazi lutho ngingakazi nangensindiso nanokukholwa but ngangazi ukuthi kufanele sikhuleke each and every time ngoba thina besingalali singakhulekanga ekhaya lokho nje kwakuyinkonzo kagogo ukuthi each and every day manilala niyakhuleka sasazi lokho nje okuningi kwensindiso sasingakwazi ngangakaze ngimamukele uJesu ngaleso sikhathi but wayesevele ngizonda so hayi ngivele ngikhululeke bese kubuya ke manje this interpretation yokuthi uma ngabe ethi wena unamanga kabi wena okuchaza ukuthi lokho engikusherayo even namanje bakhona abantu abazothi kungamanga abazenzi abantu mangabe besho kanjalo yazi abanye abantu singaze sibazonde umzondo umuntu ukuthi ubekuphikisa ukhuluma into wena oyaziyo mhlawumbe uzomkwatela abazenzi benziwa omubi kusuke kune-influence yomubi usathane uyena lofaka that bad influence bese umuntu yena eyithola ethi ayikho lento oyikhulumayo ingamanga ebengazi ukuthi ukhuluma ini but naye amvumele omubi amsebenzise so kuye kwabuya that interpretation yokuthi okay ngoba vele sijwayele ukuthi siwashare lama messages bayawamkela abanye but khona this other group lehlala nje ithi nikhuluma amanga kabi ninamanga kabi ngiyazi bakhona vele abanye abakhuluma amanga kwezinye indawo but akusibona bonke abantu abaletha lobufakazi bebulethiswa ngamanga abanye baletha iqiniso ngempela sekubiza nje ukuthi wena ukwazi ukuhluza uhlukanise ungathi konke kungamanga ngize ngakhumbula even nangezikhathi ngisashumela ezidemeleni ngangithanda mina ukuthi uNkulunkulu mayengambulela izinto ezithi ayifane nalezi ngifike ngiyishare ukuthi kukhona lo uNkulunkulu uyangibonisa into efana nale ngangazike ngaleso sikhathi ukuthi uma ngabe ngishare kukhona abathi nginamanga kubo futhi la bengishumayela nabo ngangingazi ngaze ngathola after sekukhona omunye othi yazi wena njalo uma ngabe uhlala uletha lobufakazi ukhuluma uthi yazi ozibani bathini ngithi mina bathini athi hayi ozibani bathi wena ukhuluma amanga futhi uNkulunkulu uzokushanga lawo amanga akho mhlawumbe abanye basho namanje ukuthi uqalileke manje babushabanga uNkulunkulu uzomshanga lamanga akhe cha akusiwona amanga la engakhulumayo futhi nangalezo ikhathi ngangakhuluma amanga so ngangiyangixake ukuthi awu wabantu baze bathi futhi uNkulunkulu uzongishaya ngento engiyinikwe uye ngiletha kubona bona bathi ngamanga uNkulunkulu uzongishaya and since that timing lokho ngikubuletha lobufakazi obufana nalobu akaze wangishaya uNkulunkulu but nginekholwa ukuthi ababulalelayo bayasizakala babuyisane noNkulunkulu akaze wangishaya even namanje angeke angishaye ngoba nginikezwe uyena ukuthi mangizokushare ngoba yena uyazi khona lokho akwaziyo unenhloso enhle ngomuntu usithanda ngendlela ezimangalisa uNkulunkulu ngase ngibana this interpretation njengoba ngihamba ngithinta labo 666 ezimpahleni zabantu okusho ukuthi njengoba ngenza le nkonzo engiyenzayo ngoba inkonzo le engiyenzayo kule channel okungesiyona eyami ekungeka baba wethu osezulwini kukhona izinto ezithintithekayo ebantwini khona okusukayo ebantwini koba umnyama khona o666 abasukayo ebantwini but manje uset law sitshela ukuthi senze njani ukuze sokwazi ukuthi singaweli kule trap yabo 666 yingakho ke sengiyithole sengiyirecorda lenkulumo engiyirecordayo manje nalombono engiyengawubona ngiurekordiswa yini ngoba uthe sitshela ukuthi senze njani okusho ukuthi akusiyona indaba yami le kodwa indaba yabantu okufanele ukuthi mabasizakale ukuze bengeke bawele kulo 666 ukuthi kufanele benze njani ake sikubhekeke la encwadini yezenzo ku chapter 26 siqale nje lapha ku verse 16 ngibhekisa kumina le futhi ngizoyidlulisela nje futhi kuwo wonke umuntu eyethu sonke
ithi but rise and stand on your feet, for I have appeared to you for this purpose. Ngiyazi ukuthi wayekhuluma noPaul la, kodwa manje futhi ukhuluma nathi uma ngabe ekhuluma kanje ngoba uNkulunkulu ovelayo kuthina. Uthi ngivelile for this purpose, to make you a minister and a witness, ukuzokwenza umshumayeli nofakazi. Shuthi uyothi ushumayeli obufakaza futhi. Ufakaza ngani ke? Both of the things which you have seen, ngalezi izinto lezo usuzibonile. Ube futhi ushumayela ubufakazi. So akuyona into eyisimangaliso ukuthi umuntu athe shumayela futhi ebefakaza ngakubonile, ngoba uNkulunkulu yena uyambula. Ukhumbula ukuthi uMoya oNgcwele wehlela kuthina ukuthi sibone, is either ngombono noma ngephupho. Bese laqhubeka ke, and of the things which I will yet reveal to you. Nangalezi izinto uNkulunkulu azobe lokho eqhubeka ezambula kuthina. Khona okungezethu esingeke siyishare nabantu, khona futhi okufanele ukuthi masiyishare nabantu ngenhloso ethile eyaziwa uNkulunkulu kuphela. Ithi ku verse 17 nje ngingawujampi. I will deliver you from the Jewish people as well as from the Gentiles to whom I now send you. Ase ku 18 ithi ke to open their eyes. Okusho ukuthi baningi abantu bakhona abaphila emhlabeni. Bona bathi bayabona kodwa baboni. Bayabona impela banamehlo but bayizimpumputha abantu. So manje abantu fanele bavulwe amehlo babone. Baqaphelisiswe abantu. Ngoba bathi bayabona kanti ababoni. Ingakho kunabantu abacabanga ukuthi each and every time akulethwa lama testimonies bathi amanga. Kushunyayelwa ivangeli lithi uJesu Kristu uyinkosi, bathi abantu amanga abazenzi ubumpumputhi. Manje kufanele ukuthi sibulethe lobufakazi ukuze bezokwazi ukuthi bavuleke amehlo. Silethe lezi intshumayelo lithi in order to turn them from darkness to light, ukuze bezokwazi ukuthi basuke ebumnyameni beze kukhanyeni. Ngoba into eyenza ukuthi babone ngathi amanga bahleke abanye benze kube zinhlekisa ngazo zonke lezi lama message lawa nangayo yonke imibono ngawo wonke ama testimonies ngezwi, ingoba abantu basebumnyameni abekho ekukhanyeni. Yabona nje umuntu osekukhanyeni akadlali ngezi message kaNkulunkulu noma ngezinto ekaNkulunkulu, but abantu abasebumnyameni kulula kakhulu ukuthi bayenze lento ibe yinhlekisa, kuhlekiswe nangayo. Lithi and from the power of Satan to God. Abantu baphinde basuswe futhi nasemandleni kaSathane, babuyiswe kuphi? kuNkulunkulu. Ngoba abantu bahleli ngempela babanjiwe abantu abazenzi. Yazi singaze sibazonda abantu ukuthi kungani laba abantu besidelela abanye basithuke bazobenza zonke lezi zinto lezi abazenzi basemandleni kaSathane. Manje kufanele ukuthi silethe lama messages ukuze bezokwazi ukuthi baphume emandleni kaSathane bese beza kubani kuNkulunkulu, that they may receive forgiveness of sins, ukuze nabo bezokwazi ukuthi bathethelelwe izono and an inheritance among those who are sanctified by faith in me. Baphinde bathole nefa labo kufanele ukuthi balithole ngokungcweliswa ngokukholwa kubani? kuJesu Kristu. So indlela iyodwa yokwazi ukuthi abantu bakwazi ukuthi basizakale, bakwazi ukuthi baphume kulama trap or 666, thatha uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Once wathatha uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho, sozuza uyisole. Ngeke uzuyisole. Ngiyazi ukuthi lokhu kwabaningi kuyinto nje edelelekile, kuyinto futhi ebukeleke phansi ngendlela esimangaliso, but wamthatha. Ngeke uzuyisole, uyokwazi ukuthi usizakale, uyokwazi ukuphepha kwizinto eziningi. Njengoba ngisho nje ngithi ngeke ngayiboniswa lento yewo 666, baningi bahle kuama design amahle, abantu abaningi ngenxa yokuthi bakwi-trap basebumnyameni bomubi. Kunezinto eziningi abazamkelile ezibukeke ezizinhle kanti azikho zinhle, basemandleni kaSathane. Okufanele ukuthi mabaphume kulawo mandla omubi beze kubani? Beze kuNkulunkulu. Ngoba ngithe mangabe ngiyibona lento ayikho phezulu lesibhakabhakeni, ila emoyeni la phakathi kwethu. Baningi nje labo 666 bagcwele khona la, okusho ukuthi into esikhona siphila nayo. Ngiyakubona mina lokho ka 666 kwangaleli alanga esingalazi ukuthi liphi,
nalo seliseduzane la khona umuntu eyobe eyinikezela yena ethi nje mina la esiphongweni sami ngicela ningifake u666, omunye athi la esandleni sami ngicela ningifake u666, lapho umuntu yobe seyinikezela yena. But manje uvela ukhona uyabusa, okusobala ukuthi inkosi beyingambulela ukuthi uvela ukhona kumanje uyabusa. Njengoba ekhona kumanje uyabusa, uqhamuka ngendlela engathi zinhle, engazathi kuhle, engazathi kuyathandeka, engathi kuyamukeleka ebantwini, kanti ayikho into enhle neyamukelekayo, but ama-traps omubi, ama-traps kaSathane. Kufanele abantu baphume lapha emandleni kaSathane babuye beze kuphi? kuNkulunkulu. Baphume ebumnyameni babuye beze kuJesu Kristu. But kobiza-ke umuntu oyedwa nje, eyedwa umuntu noNkulunkulu, ukuthi umuntu akholwe ukuthi ukhona uNkulunkulu. Abanye-ke abantu ngiyazi ngeke baze bafuna ukukholwa, abanye bawafuna ukukholwa ngale kwethuni. Kulungile, mawufuna ukukholwa ngale kwethuni uyozibonela ukuthi kahle kahle kwakungakhulunywa amanga ngapha, and kuyobe sekulate ngale ngoba kuyobe kungasekho ukuphenduka. Isikhathi lesi sikhona kumanje, bakhona labo 666 ba-designed, bavele ngendlela ezinhle. Uma unganakile ungacabanga ukuthi into enhle, kanti ububi obukhona obuthululwe uSathane. Kwayisi spirit esikhona sithululile esibiza ukuthi umuntu abuyisane noJesu Kristu, abuyisane noNkulunkulu, amukele uJesu Kristu, khona ezokwazi ukuphepha kuleso spirit leso. Ungamsabi uSathane, ungasabi, njengoba nje ethe nami ungizonda kabi. Abanye abantu bazothi hey, ufuna ukungizondanisa noSathane. uSathane akazi wangithanda nami before nje ngisindiswe, wayevele ngangithandi. Nawe akazi wakuthanda, lokho awusindiswanga akakuthandi. That's why ekwenzisa izinto ezimbi, ekwenzisa zonke izinto nawe unamahloni ngazo, ingoba akakuthandi. Futhi uma usumamkelile uJesu Kristu waba inkosi nomsindisi sokuphila kwakho, kungcono kuyothenga kuthandi, kodwa uyobe une-backup kaJesu, uyobe une-backup kaNkulunkulu, uyokuprotect uNkulunkulu. Mkhulu ongakithi, lisho njalo izwi, mkhulu ongakithi kunosezweni, uzokuprotect uNkulunkulu. Abakhe uyabagcina esandleni sakhe, abakhe futhi abaphili ngefiye kodwa baphila ngefaith. Okwethu nje ukuthatha uJesu abe inkosi nomsindisi. Bengithi angizoshara le message engiyambulelwe inkosi kwalabo abazozwa bakholwe. Ngomusa wenkosi ethu uJesu Kristu, asiphinde futhi sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.